Haleluya. Haleluya. Ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu Inkosi. Ngibingelela obaba, ngibingelela omama, ngibingelela bonke nje nabantwana abancane egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Hayi abazalwane bazoxakeka ukuthi ngisifakeleni isifonyo. Kahle kahle nginomkhuhlane. Awukakapheli. Nje kulokhu ngiphethe nje emzulwini. Manje ngenzela ukuthi ngingatheleli abanye abantu. Njengoba ngisifakile nje hayi ukuthi ngifakele ukuthi ngingathi ngoba ikhona ne-shortness of breath. So angithembi usathana ngizumjabulisa. Ngiyahamba ngiyaphinda ngiyokhonza namhlanje. Ngibonge kakhulu abazalwane. Umkhuhlane angeke ngiwubale ngoba into edlulayo. Even noma ke kuthiwa uyangithatha sengifinyelele kulesikhathi sokuthi ngiye ekhaya. Noma kuthiwa ngihambile angisasabi lutho angisakusabi. Wathi omunye ubhuti eshumayela wathi ukufa asingakusabi singabazalwane. Lindela nokuthi umuntu angangena la akudubule ukhonza. Ungabaleki ngoba vele uyaphuka nawe uye ekhaya. So sengikuleso sikhathi ngoba uma ungabuza umuntu ofelwe buza mina ngitshele mina ukuthi ukufelwa kuyinto enjani. Ngashiwa umyeni wami ngisalula manje sengikhulile ngimdala. Ngashiwa abantwana bambuza mina. Angikubalo kwasekhaya koma obaba. Ngitshela ngokwakwami. Ubuze mina ngomntwana okuma drugs. Khuluma nami ubuze mina. Umntwana ongena kuma drugs. Ukhulume nami ngomntwana ohluphayo lapha phandle. Ozela abantwana ukhulume nami. So ngakho konke lokho bazalwane uNkulunkulu kodwa ukhona muhla akungisusanga lokho kuye. Instead ngavele nganamathela kakhulu. Ezinye abanye babesho ke bekhuluma yazi muganile ngathi kubanzima kakhulu muganile because ukufika nalo wefamily omthembile afika athi ngeke phela kwenzeke kanje sukuma uhambe but uNkulunkulu azange angishiye kunjalo. Angizange ngivume ukusukuma ngiye kulezi indawo uthi hamba kaShembe hamba kabanibani yonke leyo nto angizange uNkulunkulu angipha amandla ukuthi ngiyenze noma usathana angipha amandla ukuthi ngisukume ngiyenze kodwa uNkulunkulu wasuka ngipha ukuhlakanipha kona konke. Angizibongi mina kukho nokodwa engikwazi ukwenza. Uyabona ngesikhathi ngishonelwa umyeni usathana waletha izinto athi yabona vele uphuza utshwala noma vele ufebe kakhulu ufuna umuntu nje ozokondlela uzokwenza njani ngoba usebenzi nje uzophila kanjani yini impilo iphelile manje iphelile umuntu kade uncike ngayo uzokwenza njani kodwa uNkulunkulu angiphi wisdom khona lapho ngathi utshwaleni ngoba ngaze ngifake nasemlomeni ngeke ngikwazi ukuqala manje angibazi nokuthi bunjani ngeke ngize ngikwazi ukungena khona. uNkulunkulu ngiphe nje okunye ukuhlakanipha. uNkulunkulu angiphe ukuhlakanipha ukuthi khona kulowo omnyama angiqala isikole ngihambe ngiye esikoleni ngimdala ngahamba ngayofunda. Iwisdom leyo ayambulelwe noma ubani but uNkulunkulu wangipha ukuthi ngangizofunda ngani. Umyeni wami engenamali ayishilo ukuthi ngesikoleni ngitshela wena ungenamali. Mina ngahamba ngayobamba ngisebenze emajalidini ngasekhaya ngiclean izindlu zabelungu. Kwasho ukuthi kuyangihlula ngathatha le mali ngalokho ngibeka ngazitshela ukuthi inkosi mangitholile u6 months nje ngenze ukuthi ngibe yicarer kongenani. Umfana lo engithiwa ingima drugs wayikhona into okwalenza esikoleni engilekelela. Ngiyaxolisa abazalwane nge-shortness of breath. Ngiyaxolisa kakhulu. Uyena kwangisiza ukuthi ngize ngikwazi ukuthola u2 years ngifunde ngiyofika ku2 years. Inhloso yami ngokufunda ngithola u6 months noma u1 year ke ongenani. But uNkulunkulu wawavula amagate ngathola isinkwa ke manje sokuthi ngiziphilise. Kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi uzomthatha yena at the end. Lo ebengilekelela umfana wami. Sengiyambonga uNkulunkulu angeke ngisuke kuyena kumnandi ukuhlala kuyena abe yithemba lakho. Amen.